umhlangano kaJuly wamase simhlangano nomkhulu kaJuly ukubani wonke umuntu othandayo ukuthi angene wona kepha ngiyafisa ke njengoba siya kuJuly ukuthi asihlambuluke sithi sililane angazulana amakholwa wodwa kepha aphatha amakholwa akhele izimoya ukuzwana ngoba siya kuJuly namanje sokumhlangano wala ekhaya omkhulu onomdedela abawu7 yawukho ke umunye umhlangano onomdedela abawu7 ngaphandle kwaJuly Amen. leli bandla ke eManazarete sinemhlangano emithathu emikhulu kufike kube uJanuwari entabeni iKhenani kulandele uJuly ebuhleni bese kuba uOctober emzini waseJudiya njengoba likelizwe thiba ushembe seziwahloba kathathu kunyaka omunye sokukhulunywa ngalemhlangano ngoba iyamhlobisa ushembe lemhlangano emkhulu yabona nje wasebuhleni oshoda nokuthi imoto uyipakaphi izipa wemzini abantu noma kuseJudiya ukuthiwa kunjalo noma siyeKhenani kunjalo iyona ke lemhlangano le kaShembe ekuthiwa seziwahloba kathathu unyaka omunye namhlanje ke bantwana amakhulu njengoba silapha emzini waseLinda isithembiso esathengiswa sona sokuthi siyoqala la sizovuma amacala ethu ebese sicela uNkulunkulu owushembe kubani asiphe ngamunye ukhiye wongena emzini wasebuhleni uyenzeka ke ukhiye uthi uyavula ngawo emzini wasebuhleni ungakuvulile ukuvalele yenzeka omunye ukuvulele ukhiye kuphela fanele thina sihlambuluke inhliziyo zethu zibe mhlophe singabambelana amagqubu sithandane uheleze umoya wokuzwana phakathi kwethu makunjalo siyongena ngenjabulo emzini wasebuhleni mase siyebuhleni ke ukhiye laba isizobathatha la yazile uzobathatha sizonxusa ushembe ube asivule izifuba zethu akhiphe konke okubi enhlizweni zethu bese washa kwemhlophe njengemnazarethu singene emzini wasebuhleni sikhululekile yenzeka ukhiye uphethe ukuvalele ngoba akubona bonke abathi inkosi ngivulele bese ivula inkosi abanye bayasho ibavulele abanye abantu bayasho ingabavulile ungena ngemisebenzi emihle emzini wasebuhleni nokugcina imiyalo yakho ushembe ongifundela ke lapho Luka Luka 13 verse 24 to 27 Aiza
Namhla iza awiza namhla iza Masithule baphuma ifuna phikilelana ungena ngomnyango omncane ngokuba ngithi kini abaningi bayawufuna ukungena bahluleke
ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Nxa umninindlu esuka avale umnyango. Xa umninindlu esuka evale umnyango. Niqale ukuma ngaphandle. Niqale ukuma ngaphandle. Ningqongqothe emnyango. Ingqongqothe emnyango. Nithi Nkosi sivulele. Nithi Nkosi sivulele. Uyawuphendula athi anginazi lapha nivela khona. Uyawuphendula athi anginazi la nivela khona. Lapho ke niyakuqala ukuthi sasidla siphuza phambi kwakho wawusifundisa emgwaqweni yakithi athi ke ngithi kini anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina nonke abenzi bokungalungi. Iyona-ke into yosibalela ke lapha emzini wasebuhlenje waseJulayi. Ukusebenzela uSathane, ukuba isisebenzi saSathane. Sithi masikhuluma phambi kwakho uyithathe into esikhulumayo uyishintshe. Zofika la ekhaya yakho kukhona izinto ezimbi nezinto ezinhle. Kodwa ezimbi abantu bayithanda kakhulu kunezinhle. Niyancengwa kule ncwadi kuthiwa phikilelani ungena ngomnyango omncinyana. Ukuba ngithi kini abaningi bayakufuna ungena bahluleke. Ngiyacela ke nina ningahluleki, ngicela ningene emzini wasebuhleni.